welcome back to Sunny Live Chat, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu guys. Ake sibheke uMayeni manje, ake sibheke i-story line sikaMayeni. Angazi ukuthi storyline mazothi yini, but ke kuvelile izolo ukuthi yena noma usabusele kube bathi ungazwani kahle, waze wathatha ikhwama zakhe wabuyela ekhaya kubo. Ecasule izinto bezemcasule ukuthi ke wathi ekhuluma ngazi ukuthi uyifuna ini umusamsele kwathi akakhulume noMakhumalo, okukuthi kuMayeni uthi yazini wena Msele ufuna ukugibeza uMakhumalo emakhanda ethu ngoba uMakhumalo esebenza kahle. So I think yona enye izinto enza ukuthi uMakhumalo angathi akathanda ukukhuluma kakhulu kule season. Umuntu engibona ngazi ukuthi akanayo idrama ehlangene nabafazi laphaya uMangwabe, ngoba eyakhe idrama neyakhe ifight uyibhekisa ngqo endodeni yakhe, but labanye abafazi hayi ngazi ukuthi cha, bona bagcina sebexabana bodwa. So guys, uMayeni ke uveze into ke that shocked many people on social media ukuthi uMsele kwathi edliselwe ingane wangamsupport. Guys, bona wadlisa ingane kaMayeni ngoba uMsele kuphela uthi yena wengafuni ukuthi ayi-entertain le nto leyo ngoba wayesola abantu engenaso isiqiniseko sokuthi ngampela badlisile ingane yakhe. So ubani ngampela umthakathi, ubani umthakathi, ubani owengabulala ingane kaMayeni emndenini wakhe kulabafazi abakhona, because it's clear ukuthi it can never be omunye umuntu wangaphandle, but one of them uyisuspect laphana ke kuMayeni. So abona labo bantu lapho abanye abantu bathi ke engazi ukuthi uMayeni akamhloniphi uMsele, kuvela khulume naye isinome kanjani, amtshela ukuthi hey wena phela mina ngisiyona ingane yakho, wena nje yazini yo guys, ngithi mangiyibona ngathi ngisazoshuba futhi kakhulu next week uzoshuba ngampela la ezomtshela khona ukuthi hey angiyona ingane yakho, ngeke ungitshele ukuthi angenzeni. So angazi guys ukuthi ucanga ukuthi ubani, Mangwabe, Makhumalo, Macele, ubani wengadlisa ingane ke kaMayeni laphana ke labafazi abakhona laphana ke eMzumbe. Kodwa nje cha, uMayeni uMseleku umdlisa yamathi umdlisa ngamapayipi, hayi umdlisa ngamapayipi ngampela, umtshela indaba zakhe zilale ngakuyena zonke, akashilo ukuthi futhi akamsabi. But ke the bottom line ukuthi uMseleku uyamthanda uMayeni. They are very close guys, they are very close. That brings us to the end of this video. Do leave your comment.